Sanibonani. Ngiyanibingelela kumagumbi amanomhlaba. Indlondlo lekhulumayo. Umntwana wamakhehla. Sekade ngangigcina indlondlo ezinhle. Nginibingelela nje ngokukhulu kuyithoba. Namhlanje nginiphathele spiritual awakening stage. Lesi stage lesi ilapha amathonga nemimoya ekumbathile ohamba nayo iziveza kuwe. Iveza nje ngoba ifuna ukuthi ubone manje ukuthi sikhona, singobani, sinani, and nawe uzazi ukuthi ngihamba namiphi imimoya. Njengoba nazi nje ukuthi imimoya miningi, imimoya esihamba nayo miningi. Kuyenzeka omunye abe nalo moya, omunye angabi nawo, njengabantwana benzuzo, omunye abe nalo moya, omunye angabi nawo. Kodwa nje omunye nomunye bayayiveza imimoya ahamba nayo, njengakimi nje bayiveza imimoya engihamba nayo. Base namakhehla engihamba nawo aziveza. Afika nje kimi behamba bebaningi during the day. Ngihleli nje phansi yonke into kuthulekile. Ngezwa enye isound ongakaze uyibone uyizwe. Ngezwa isound yabantu abakhulumayo, wili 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 wili, bayakhuluma from far, bayakhuluma. Then ingqondo yami isithi hayibo kunabantu nabala. Then ngabezwa kahle bangena baze bafike eduze kwami. So engikushoyo ukuthi bantwana bamathonga sihamba namathonga amaningi, ukuthi angiwazi ukuthi ngeke uzwazi ukuthi mangaki, kodwa maningi amathonga ohamba nawo. Kodwa bese kuba khona lo owabekelwa wena ukuthi nje mawuphuma nje sibelethweni sikamama mthathe owakho lo muntu lo. It's either yikhehla or yisalukwazi, kodwa nje owakho. So mina-ke wafike wazibika umkhulu ikhehla lami lihle engihamba nalo, lazibika lathi liwubani wakwabani, yilona elihamba nami impilo yami yonke. Yazi ngathuka, ngaphelela nokukhuluma futhi nombuza ukwazi nokubuza lutho. Kwase kuthi bahamba. Bengena bayezwakala, bengena behamba, but mase bephuma angizange ngizwe ngisho isound eyodwa. Kwavele kwathuleka nje kwathi tu. So-ke ngazi lapho ukuthi ngihamba nomkhulu bani, ikhehla lami. Mangithi mina umntwana wamakhehla, yes ngihamba namakhehla, kodwa likhona ikhehla eliphambili kuwo lamakhehla elibekelwe mina. Nabanye ukuthi basebenzisane nalo bayasebenzisana. That is why mina uma ngabe uphahla emsamo noma khulekela amathonga ahamba nami lawa. Uwasho ngisho isibongo sokuthi awakabani, uwasho ukuthi ngithi ngiyakhuleka kunina amathonga engihamba nawo, nina bakwabani. Bese uyasho ukuthi nina enihamba nami, because awuhambi namathonga efamily yonke, uhamba namathonga lawa abekelwe wena. So yes, angikho lapho, bengifuna nje ukuchaza. Sengathi nginaba kakhulu lapho kuleyo ndawo, kodwa nje into engayibona, ngabona ukuthi okay, ukhona lo ubekelwe yena and uyazisho igama, azisho isibongo. If awumazi uyafona ubuze ukuthi ubani, or else mangabe ungamazi ngicela ungalenzi iphutha, ungafoni ukuthi ngisho ukuthi uyafona ukuthi mina engafona. Ngathatha ifoni yami mina ngafona, ngafonela umalume ekhaya, ngambuza ukuthi ngithi ngizobuza ukuthi ubani lo, uyamazi yini. Angangamthola umalume omunye, ngathola umalume omncane, ngafonela yena. Maye ansi ifoni umalume lo omncane, ngimbuza ukuthi uyamazi umkhulu usibanibani wakasibanibani. Athi hayi ngiyamazi, amchaza ukuthi ubani. Konakala. Ngizobuza umuntu
ongaziyo ukuthi ngikuyo le ndlela okade angihambela wabona ukuthi ngikuphi, ngingavele nje yonke into. Yazi izinto zakho mazibhimba, izinto zakho mazingakafuni ukuhamba kahle, uvele into ofuze ngawe uyayigcina kube imfihlo yakho, uvele utshele lo mubi. Awubatsheli laba bahle abazothula nje balalele, kodwa utshela lo mubi. Angazi ukuthi abantu abayenza izinto ezimbi banenhlanhla engakanani yokuthi sivele siyiphose phekwabo iy'ndaba ezi-serious. So-ke ngabona ukuthi eish kuba ngizange ngize ngisho, kodwa ukube akasasebenzi, kodwa nje yiyo inkinga yaba khona futhi leyo ukuthi sengitshela umuntu inkinga, kodwa awuzange ngibone ngaleso sikhathi because naye akasukumanga wasebenza ngaleso sikhathi, kodwa wakwazi ukusukuma angicindezele ngoba esazi kahle ukuthi ngihamba nobani. Uyayibona lo nto. Ngicela ningalenzi iphutha, zigcine iy'ndaba zakho, especially umuntu ohamba naye ungamusho ukuthi ubani ngoba awazi ukuthi lo muntu omtshelayo unjani. Okunye-ke bese bekuvezela-ke okuzinkinga-ke manje, okuzinkinga okufuneka nje ukulungisa, like bazokuvezela ukuthi ufele uhlambulule imimoya ohamba nayo, kodwa ngaleso sikhathi awu-understand ukuthi ngihlambulule imimoya. Uzobona nje uphupha wena impophoma, uphupha amadamu, uphupha amanzi ahambayo, uphuphe ngisho amanzi aphuma empompini kwithephu. So umangala ukuthi yini. So uzobona nje ukuthi kwesinye isikhathi, angithi uyazi ukuthi Mntanethonga ngalesikhathi lesi besayiveza ukuthi umuntu wamanzi, bakuvezela amanzi aclean la uzubone khona itshe phansi, kodwa la sekufuneka ulungise khona bayakukhombisa ukuthi nakhu singcolile, nakhu sinjena senzele silungisele, bakukhombise-ke. So uma bekukhombisa iy'mpophoma, especially mina ngalesikhathi bengikhombisa impophoma, mina bengiwasaba amanzi, ngiwasaba kakhulu amanzi ngoba sengiwaphuphe kakhulu. Seziningi izinto engiyibonile futhi emanzini nasey'ndaweni ngiyihamba ngihlangane nezinto ezithile manje bese ngisaba kakhulu. Kodwa uma bengikhombisa impophoma, ngaqala-ke manje ngakhuleka ukuthi impophoma mina ngizoyaphi, angiyazi impophoma, ngikho nempophoma eyodwa engiyaziyo, kodwa kuyavulwa kuwe, kuyavezwa kuwe ukuthi nayi indaba yempophoma, nayi impophoma ozoyihamba, ihamba kule mpophoma. Uyasaba ngithi, uyasaba, uzovele uyifake ey'nkingeni. Yabona nje ngicela ukuthi Mntanethonga uyekele ukusaba ngoba yikho into ezokwenzeka kuwe. Bayikhonfemile ukuthi hambe empophomeni, injalo nje hamba empophomeni. Uhambe uye empophomeni, noma ngawe uyasaba uzohamba, but noma ngawe uyakhala uzokhala, uyibone ukuthi ikude nawe uthi uyazama ukusondela, uzokhala vele, uzothuka vele, uzoba ney'nto ey'ningi oyibonayo nje lapho, not ukuthi ozoyibona, ozozizwa ngakuwe emzimbeni ukuthi ndawo eyisaba ngakhona ungaquleka namanje, kodwa kuyenzeka, kuyahambeka. Indlela yakho uyakwazi ukuyihamba, uyihambe nje, uyihambe indlela yakho. Sengisho ukuthi ngoba ozosuka ukwenza, uzosuka bese ufuna ukuthi uthathe abantu ongazange ukhonjiswe bona ukuthi uye nabo empophomeni, bazokwenzela imihlola, uthi uyahamba ngapha bese kuthiwa-ke naye lowo muntu usenza ukuthi guqa phansi ngedolo, phahla, thandaza, buza ukuthi ngihambe nobani, ubani engimbona. Uzothi uvula nje kithi u-YouTube, maybe lo muntu abakukhombisele nombonile, mhlawumbe nangu uyambona ku-YouTube, or else khona omaziyo, buzisisa ukuthi ngingamthatha yini usibanibani ukuthi angihambise empophomeni. Yayibona loo nto. Buza ukuze ukwazi ukuhlambulula imimoya idinga ukuhlanjululwa, imimoya esihamba nayo le esiphiwe yona umdali. So ngilana-ke bese bekunye bakuvezele abantu abakugangayo, abathakathi nje, actually ngisho nje kahle ngalokithi abantu abakugangayo, bakuvezela abantu abakuthakathayo, abantu abakufaka iy'chitho. Abantu abaningi bayazi ukuthi isichitho siyinkinga ngoba uma unesichitho
Thonga ayahlehla, awakwazi ukusondela ayiveze kuwe kahle ngoba ungcolile. Uyayibona lonto? So basithanda kakhulu isichitho, yiso nje ulwa naso. Kwesinye isikhathi bakuvezele ukuthi ifamily yakho yenza ini kuwe. Bakuvezele ngisho umuntu okuyena yena okwenzela leyo nto leyo. Lalela, vumela ukulalela amaphupho akho ukuze ukwazi ukusizakala. Amaphupho asenza ukuthi sisizakale. Phela amaphupho alethwa kuthina, alethela ukuthi sizosizakala, sikwazi ukuvula indlela zethu. Uma ngabe ngaphandle kwamaphupho, ngabe siyakwazi yini ukuthi siyenze lo msebenzi, siyithwasele, sihambe senze lokhu nalokhu? No. That is why sikhonjiswa ukuthi nakho kubheda, because singama self-initiate. Siyakhonjiswa ukuthi susa lokho endleleni yakho, ungcolile manje. Uyabona? Ngisho izinto owafakwa zona kudala, ngisho iy'ngubo zakhe ezathathwa, bazokukhombisa ukuthi zafakwa emanzini akanjani, zibekiwe zinje. La waqala khona ukugangwa, bazokutshela ukuthi into yakho yaqala yonakala la. Angazi-ke bantwana bamathongo ukuthi lento engiyikhulumayo kini yenzeka yini noma izokwenzeka yini. Kimina bebeyiveza ukuthi mina kwaqala la. Njengoba ngikhuluma nje, ngikhuluma ngami mina. Uma ngabe kuwe bengakuvezeli, uma ngabe kuwa amaphupho awafiki kahle, uma ngabe ubunawo amaphupho awasaveli kahle, kukhona inkinga ekhona. Kukhona into eblokhela amaphupho, ngoba phela amaphupho eza kumuntu oclean, kufanele ehlale esihlanzekile, ngisho thina sibe clean. Ukungcola nje, imimoya emibi le esihamba siphoswa ngayo, iy'phoso, iy'chitho, yini lesifakwa yona, iyona le esithayo izinto ey'ningi ukuthi indlela yethu ingakhoni ukuhamba kahle. Okay, so nje uyajabha-ke uma usukhonjiswa bomndeni wakho ukuthi hawu, umndeni okade ngiwuthemba kangaka ngihamba nawo, ngibaxoxela yonke into, kanti yibona abantu abangenza kanje. Kodwa ububabona, ngiyazi ukuthi ububabona ukuthi abanamile ngawe, kodwa ubuziba. Namhlanje-ke uzovezelwa umuntu owakwenza u-1 no-2 no-3, uzovezelwa. So kukuwe-ke mntanethongo, usazophindela ulokhu ugijima kuloyo mngani wakho, futhi uphinde uyilungise, uphinde ubuyele kuloyo mngani. That is why baqala bakwenzela ukuthi bakususe kubantu. Isolation stage, bek-isolate, benzela ukuthi awube wedwa, sizokwazi ukukubonisa lezi zinto, sizokwazi ukuthi sikukhombise, futhi especially lapha bakususe khona kakhulukazi, uvele ubone ukuthi oh, that is why bamsusa lo, oh, that is why babasusa laba. Uyabona? So nje kuyavezwa kuwe. Okunye-ke, inkinga enkulu, ngathi sengiyile empophomeni, sengihambile, ngenzile izinto zami, ngiyihlambulula imimoya, babuya amathonga akhombise ukuthi hayi, kuhle konke, kuhle, kuhamba kahle, nje kwakuhle konke. Kodwa nje, hey, kwase kufika iy'nkinga futhi, kwama, ngasabathe ngiyakhuleka kwama, ngaze ngelinye ilanga ngathi kukhala iculo le-gospel kwi-TV, ngalivula kakhulu, ngakhala, yezwa, ngakhala, ngezwa ukuthi yazi ngikhala ngaphakathi, ngikhala ngaphandle, ngikhala yonke indawo, emotionally ngiphelile, physically nje angikho right. Yazi yonke into, mentally ngangiyi-disturbed. Ngibona ukuthi nje nginabantwana, kufanele ngifide abantwana, ngondla abantwana, ngithanda abantwana bami ngendlela, funeke nginake lokhu, funeke ngilungise la, ngilungise. Hey, kwaze kwakuningi. Kodwa-ke ngalelo langa lele ngangikhala ngalo, ngalala. Hayi, ngavuka ngijabule ekuseni, mangiphaphama, umama wami ongizalayo, njengoba nginazi ukuthi nganitshela ukuthi umama wami wahamba emhlabeni, ngangino-9 years. Wafika kumina ephusheni, wangihaga, wasethi kumina, mntanami, angikuthandi mawukhala, kodwa ngiyagijima, ngiyashesha ngize kuwe, ngizokutshela ukuthi yini inkinga, into zakho zingahambi kahle.
Uyabona nje bazingahambi kahle into zakho ukuthi mina ngathwetshulwa. Manje nje bangithwetshuliwe izinto zakho ngezihambe kahle. La ngikhona ngiyasebenza. Wazi wathi kimi sukuma ungiphelezele ukuze la ngihleli khona bangaboni ukuthi angisekho. So ngavuka ngasukuma ephusheni ngamphelezela ngithe ngisahamba sahlangana nomkhulu ikhehla lami sahlangana nalo lafike langibuza-ke futhi lathi hawu ubungazi ukuthi uma wakho uthwetshuliwe? Ngathi hayi no mina bengingazi. Wasethi wathwetshulwa. Yabona nje uma wakho lapha ekhona uyahlupheka uyasebenza. Uma wakho yonke into ngoba wayekhuthele uyasebenza ugqilazekile. Hey madoda, ngaze ngaxakeka ngathi yazi ngenza njani into enje. Ngabuza kodwa ephusheni ukuthi ubani omthwebulile? Wathwetshulwa ubani? Walibala umkhulu kuyidlela ama-apula nani wangasho kumina. Ngaze ngabona uma ngathi shesha mkhulu uma uzoba late lapha yakhona. So wazi wahamba ngaphaphama laphela iphupho. But okokuqala ngaphaphama ngijabule. Number 2, ngaphaphama sengijabhile again ukuthi ngiqale ngajabula ngijabuliswa ihug because I still feel it. Ngayifila that time I was still feeling it nje ngivukile ekseni. Hawu mangiphinde ngisathi ngisahleli ngisajabulela leyo hug ngakhumbula ukuthi hawu kambuze nendaba ukuthi yena wathwetshulwa. So indaba ke yayilapho. Ngicela nibhekisise abantwana bamathonga. Yabona le ndaba yokuthi ukuthwetshulwa, mina uma wami wayefika emaphusheni ngikhula washona ngengozi yemoto. Wayefika engitshela ukuthi ngicela kulungiswe lokhu, ngicela kwenziwe lokhu, kwenziwe lokhu. Kodwa osisi bakhe nobhuti bakhe ngangibatshela ngithi mina mayefikile kumina ubuso bakhe bungathi umuntu osebhodleleni. Yabona umuntu mayeyibuka ngebhodlela ubuso bese babukhulu. Ngithi mina the way yangakhona ayakekho kahle kodwa umzimba wuye ngisho ivoice wuye. Bangazange baze banginaka. By that time abangitshelanga ukuthi ubani wamthwebula. Into abangikwazi ukuthi nje ngiyenze ngavuka ngaphahla base bangitshengisa-ke ukuthi ubani ozongilungisela lento ngoba kufanele kulungisele uma kahle izinto zakhe abuyele esimeni sakhe njengoba manje usesimeni esingesiyena ukuze izinto zami zihambe kahle. So ngamthola umuntu lo ababengidirecte kuye wafike walungisa kwalunga kahle kwahamba kahle. Then njengoba ngiyimanje-ke ngikhuluma indaba yamanje. Manje sengiyazi ukuthi ubani wathwebula uma wami ngoba uyambulelwa ukuthi nangu umuntu owathwebula uma wakho wayenobani and why bayenzile leyo nto. Umona abantwana basekhaya, ubona abantwana bamathonga, babhekisiseni abantu enihlala nabo nabantu enihamba nabo nabantu enibathembile ukuthi umona wabo uzohamba bafikise kuphi. Owami umama wayengafani nosisi bakhe nabafowabo. Kuthiwa vele wayehlukile ngoba wayenale spirit lesi esinaso. Base babona ukuthi hayi nayi into esingayenza. So angikho lapho bantwana bamathonga. Ngisho ukuthi bhekisisani, nibhekisise kahle ukuze ningayibambezeli. Enikhonjiswa kona kulungiseni ukuze indlela yeni ihambe kahle. Ngiyabonga ungilalela, ngiyabonga futhi ukuqhubeka nibukela amavideo wami, ni-like, ni-subscribe, ni-comment ngaphansi. Indlondlo le ekhulumayo umntwana wamakhehla. Nisale kahle, ngizonibona kwivideo elandelayo.